Uyabona bafethu, even uyabona ngingakhala ngithi abantu aba-recognize mina-ke at least-ke ngikhona-ke la ekhaya ngine-disability. Ngithi abantu abasi-recognize ukuthi even ngikhona ekhaya ngiye ngibone ngathi nabasekhaya banginikeza leyo nto ukuthi wena you disable, yabo, abasemndenini, yabo. Even nje ngisho ngenhliziyo ngithi hey, kunzima emhlabeni, yabo. Ngithi ngiyabonga ukuthi i-disability yalokhu zami. Ngithi ngiyabonga i-disability yenza mina, ngoba uma ngabe ngibuka i-disability ubunzima bayo, abanye abantu ngeke bakwazi ukukumela cause ayilula, yabo, ayilula. Omunye umuntu angaxakeka ukuthi enze njani, athatheni ahlanganise nani, kodwa mina-ke ngobani? uNkulunkulu enamandla nedlozi lami nethonga lami langinikeza lawo mandla ukuthi ngibe ne-understanding, ngisheshe ngikwazi ukuthi i-disability yini, yabo. So abantu bangaphandle ngeke ngabi nandaba ukuthi ungakhuluma uthini ngami, uthini, ungikhombe usho nanoma yini eshoyo, ngeke ngabi nandaba. Umuntu engeke ngibe nendaba kakhulu umuntu wasekhaya. Ngeke ngibe nendaba-ke makuwumuntu wasekhaya ukuthi mina i-disability I go everywhere. Mina ngihamba yonke indawo, angisabi futhi anandaba namuntu, yabo, cause ngakuthatha ngaku-accept. Kerke bangiphoxe ngaze ngathi no, angingabe ngisaya emadrobheni. Anginankinga-ke edrobheni, ziyabulalana, wonke umuntu ukhona. Hhayi, akukho la ngangeni khona, yabo. Abanye banayisi, abanye abekho nice. Kodwa yazi bafethu, kunenye into engake ngayibuka, engangayi-understand before ngingakalimali. Ngangingabancane, yabona laba abakama ngezandla, laba abanesikhumba esifana nathi, emfethu abeve bekhe laba bantu. Laba abakama ngezandla abanesikhumba esifana nathi beve bekhe, banesidina, babingeleli, kodwa uthola ukuthi uyakubuka mase ngihlangabezana nenkinga sefuna ukungisiza. Hhayi, ezakithi ayinandaba, ulimalanga nathi, ulimale wedwa, yabo. Le genge le yafuna ukusizana, yabo. Ngize ngithule ngibuke ngithi emhlabeni kunjani, ngoba phela vese ngangayincanywa futhi namanje angayincanywa, namanje ngincanywa futhi, yabo. Ngobani? Ngine-history nabo, yabo. So yabona, ngizama ukushova iy'nyawo njalo, njengoba ngenza kanje, ngizama ukushova iy'nyawo njengomuntu ohambayo, yabo. Ngizama ukushova iy'nyawo njengomuntu ohambayo, ukuthi umuntu uma ehamba, yabo, angithi uyabhenda uthi uthothi uzola ukuthi njengoba ningibona ngenza nje, ngizama ukulokhu ngishova iy'nyawo, ngishova iy'nyawo, ngoba manje njengoba ngaye ngasho ngathi le mpahla mina ayisangivumi, ayisafuni, sifuna ngiye kuma-physio lawa azongifaka kuma-parallel bars, ngingene kuma-parallel bars, ngenze lama-physio lawa, yabo, ukuthi ngihambe manje. Nothi la ngikhona sesiphelile isikhathi sala, sekufuna ukuthi ngiye endaweni la ngizokwazi ukuthi ngisebenzise ilokhuzana, ngibambelele kuma-parallel bars, yabo, bese ngiyazama ukuthi ngihambe. Kona phela umuntu ayithi ngiyakhumbula iqala, ngangithi uma ngimile kanje uthola ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi ngizonqanqazela,
Ngizoma ngiqanqazela mhlawumbe nize ngiphefumulela phezulu. Yabo? Sekuphelile konke lokho. Lento nje ngeke ngisho ukuthi ihamba ngesikhathi. Ijim yala ihamba ngesikhathi. Sekuphelile konke lokho. Inkinga manje kumina isilapha einyaweni phansi. Ngoba amadolo angifaki lutho emadolweni. Ngiyayimela nje. But uthi ngiyasaba ke ngoba anything can happen. Yabo, ngingawa noma inini. Ngingawa noma inini. Kodwa nje mawuthi uyangizwa ukuphefumula kwami kunoshintsho kakhulu. Njengomuntu oyi-quadriplegic. Futhi angikwazi ukuphefumula. Kodwa sekungconywana. So bafethu ningasixwayeni. Nathi asidalanga ukuthi sibe njena saba nenhlanhla sakwazi ukuhlala ema-wheelchair. Sangafa sanyenza second life, second chance. So enzani njalo nani. Sizoba right. Like and subscribe and comment sharp.